Sibingelele kumbukeli ekhaya, sibika bukhoma emgaqweni u-R518. Esikubonile masifika lapho ukuthi le bekuyingozi enyantisa igazi. Leli bhasi bese kuyibangana lizama ukuma uma ubheka umaka wamathayi emgaqweni. Sithe uma sisondela sabona ukuthi zisekhona nezimpahla zabagibeli, ezinye zigeleza emfuleni. Sizamile ukukhuluma nomphakathi, washo ukuthi le ndawo inezintaba, idinga umuntu oyaziyo. This place kuhlala kunama accident njalo nje, kuwama-truck most of the time. Ama-truck maza lama i-truck ma ingafeyila ama-brake, there's no way ukuthi truck, that truck can survive that bridge because ibuya phezulu, le ndlela iyayehlela. When it gets to the bridge, it's making a sharp curve. So this is why wonke ama-truck, amabhasi angena kule bridge, either ya overturner or you go straight into the bridge. Njengamanje zibalelwa ku-36 izidumbu ezisatakuliwe, kanti abezimo eziphuthumayo basalokhu befika njalo bezothatha ezinye izidumbu, kanti ezinye zazo zishe zangqongqa. Both SAPS and the paramedics are still doing the search. They are using the sniffer dogs to try and identify other bodies that are remaining.